Kubo kubabingelela bonke abasibukelile namhlanje egameni likaJesu. Siyabulisa kakhulu namhlanje egameni elihle igama likaJesu Kristu waseNazaretha, lo umprofeti uNcube. Ngiyafisa kakhulu ukuba bonke abantu abasibukelile namhlanje la abasibukele khona sazithola ukuthi abantu basibukele kuphi nendawo kuphi la enisibukele khona namhlanje egameni likaJesu. Sithola ukuthi ke bonke abantu basibukele bakuphi nendawo. Ngiyafisa kakhulu ukuthola ukuthi la nisibukele khona nisibukeleni kuphi nendawo egameni likaJesu. So namhlanje njengoba nje ngi-live namhlanje la ngizoba live just a short period of time bese ngiyavala, but I want us to share the word of God namhlanje la osibukele khona. We can't sleep without sharing the word of God today. We can't sleep without sharing the word of God tonight egameni likaJesu, because izwi lakhe ilona eli-sustainer, izwi lakhe ilona elisando esigqebhula amatshe, izwi lakhe ilona elaqala abayizwi lagcina seliyinyama, ngoba nathi sidalwe emhlabeni nje siyi-product yezwi likaNkulunkulu. ngaba bangakhona lutho emhlabeni, ngaba zikho izinto ezaba khona emhlabeni ukube kwakungekho izwi likaNkulunkulu. So we can't sleep without sharing the word of God egameni likaJesu. So ngiyafisa ukuthi bonke abantu abangibukelile namhlanje la belike ivideo le, bephinde ivideo beyishare egameni elihle igama likaJesu Kristu waseNazaretha, belike ivideo bephinde ivideo beyishare egameni elihle igama likaJesu. So namhlanje ngifuna ukuthi sibe live, ngoba ngi-live namhlanje la ngifuna sishare izwi lenkosi encwadini ka-Exodus 14 uverse number 10. iBhayibheli lifundeka lithi kena uFaro esondela, abantwana baka-Israyeli baphakamisa amehlo abo, bheka abaseGibhithe babe balandela, base besaba kakhulu, bakhala abantwana baka-Israyeli kuJehova. Verse number 11, bathi kuMose, kungokuba kwakungekho mathuna eGibhithe usikhiphile ukuba sifele ehlane na? Usenzeleni lokhu wasikhipha eGibhithe na? Babizwi lakho laphila lingamandla, liyasiqondisa njalo endleleni, liyasiyala, liyasigqugquzela, liyasivuselela. Khuluma ngalo namhlanje egameni likaJesu. Amen. Ngifisa sibambe nayo indaba ethi abantwana baka-Israyeli bahambile, uNkulunkulu uthumele uMoses wayobakhipha ehlane. iBhayibheli lama ngelifunda lithi ngobude bendlela kunezimpi eziningi zabavelela kangangokuthi uFaro wayekade ebagijimisa nempi yabo. Ngifuna sikhulume phansi kwesihloko namhlanje esithi kuyenzeka eGibhithe lakho ulibuke lingcono ngenxa yokuthi usubhekane nobunzima. Kuyenzeka ukuthi ngobude bendlela udibane nobunzima uze ucabange ukuthi iGibhithe lakho lingcono. Lithi iBhayibheli abantwana baka-Israyeli bahamba for 40 years, uNkulunkulu ehamba nabo ebahleka. iBhayibheli lama ngilifunda lithi along the way uFaro wayekade bagijimisa. Lithi iBhayibheli bathi mase befika olwandle lapho khona babekade sebengasazi, sebesaba ukuthi uFaro uzobabulala. Lithi iBhayibheli bakhala kuNkulunkulu bathi bekuNkulunkulu silondoloza, ngamanye amazwi uNkulunkulu sivikele. Bakhala kuJehova becela uNkulunkulu abe nawo. iBhayibheli lithi bathi kuMoses, Moses, bengekho yini amathuna eGibhithe ukuba ubungasithatha sizofela kule ndawo? iBhayibheli libaveza ngokuthi basekade sebesaba. Lithi iBhayibheli uMoses wathi kena ningesabi, bhekani ukusindisa kukaJehova aza kunenzela kona namhlanje. Ngamanye amazwi babekade sebebone ubunzima bendlela, basaba, babona ubunzima bendlela, bacabanga ukuthi uNkulunkulu sebashiyile, babona ubunzima bendlela, bacabanga ukuthi ngeke kusakhona ukuthi bephile, kanti uNkulunkulu uzobalondoloza, kanti uNkulunkulu uzovusa icebo ukuba bekhona ukuthi bewele olwandle olubovu. Kuyenzeka ngani zakwethu ukuthi ke na ngobude bendlela kube khona ihibe, kube khona ubunzima. Kuyenzeka ukuthi uma uhamba ubheke ezweni lesithembiso, ubheke empumelelweni yakho, ubone ubunzima, uze ucabanga ukuthi indawo le kade uhluphekela kuyo beyingcono. Ngamanye amazwi abantwana baka-Israyeli bacabanga ukuthi iGibhithe labo belingcono ukuba
bengafela laphana. Angazi namhlanje ukuthi obani engikhuluma nabo namhlanje egameni likaJesu. Ngifuna ukutshela ukuthi iGibhithe lakho belibheda, ungaboni ubunzima osasabhekane nabo bese ucabanga ukuthi kena iGibhithe lakho belingcono. Ungaboni ubunzima bendlela bese ucabanga ukuthi iGibhithe lakho belingcono. iBhayibheli lami abantu abakayizwa lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi kuMoses, Moses shaya amanzi kuvuleke umhlabathi owomileyo, wathi hambani phezu komhlabathi owomileyo. Lithi iBhayibheli kena uNkulunkulu wathi futhi noma esebehambile emhlabathini owomileyo wathi Moses shaya amanzi abuyele ehlangane phakathi nendawo. Lithi iBhayibheli wawashaya uMoses, maye washaya lithi iBhayibheli amanzi akhona ukugubhezela oFaro nempi yabo. Lithi iBhayibheli lihlabe umculo wodwa bathi Ebeneza usihole kwaze kwaba lapha. Ngizothi kuwena isimo sakho obhekane naso masingakwenzi ucabanga ukuthi iGibhithe lakho bekade ukulo bekuyiGibhithe ebekade lilihle. Kunokwenza ukuthi iGibhithe lakho bekade ukuthi awusebenzi, iGibhithe lakho bekade kuwukuthi uyahlupheka, iGibhithe lakho bekuwukuthi ke uhlushwa indoda, iGibhithe lakho bekuwukuthi umndeni uyakuhlupha, iGibhithe lakho bekuwukuthi omakhelwane bayakuthuka bathi uyathakatha, iGibhithe lakho kunokwenza bekade kuwukuthi abantu bemndeni abakuthandi. But ngizothi kuwena ubunzima bendlela mabungakwenzi ucabanga ukuthi iGibhithe belingcono, ucabanga ukuthi iGibhithe belingcono kanti iGibhithe belibheda ukuthi ubungaboni. Kunokwenza ukuthi uyofuna umsebenzi eGoli usuke eKZN, kunokwenza ukuthi uyofuna umsebenzi eCape Town usuke eThekwini, kunokwenza ukuthi uyofuna umsebenzi eFree State usuka ke neGoli. Ngizothi kuwena noma ngaba nzima le phambili kodwa ungacabanga ukubuyela emuva endaweni eyakuhlukumeza, noma ungaphuma emshadweni udivorce ungacabanga ukubuyela kulowo mshado ngoba lowo mshado bekade ukuhlukumeza. Ubunzima balo mshado ongene kuwo manje akungakwenzi ubuyele kuleya mshado wadivorce kuwaqala. Ngizothi we continue ube ngumuntu ozoqhubeka, continue ube ngumuntu ozoma. It doesn't matter ukuthi ama problems wakho makhulu kanjani, but what I'm trying to tell you ukuthi noma la ukhona manje kungaba nzima, ungacabanga ukubuyela emuva. Keep on going forward, keep on going forward. Noma ungabona ngathi ubunzima odibana nabo bukhulu kanjani, noma ungaze kuthiwa ufikelwa isikhathi sokuthi ulala ungadlile, isikhathi sokuthi ujikelwe ngabantu, kodwa ungacabanga ukubuyela emuva. Abantwana baka-Israyeli bafikela ukusaba baze bacabanga ukuthi iGibhithe belingcono kanti iGibhithe benza igcili, eGibhithe bebehlupheka. Ngizothi kuwena continue to push, continue to push, continue to push. No matter ngabe umsebenzi uyawufuna uthola uyavuka ekseni uyofesa, but continue to push. Continue to push. God is with you. God is with you. God shall provide for you. So I want to talk to everybody ongibukeleni namhlanje ukuthi iGibhithe lakho bekuyiGibhithe belikuhlukumeza. Ungacabanga ukubuyela emuva. Kunokwenza iGibhithe lakho ubekade kuyiGibhithe lokubheka ama-drugs, ubekade kuyiGibhithe lotshwala, bekade kuyiGibhithe lokudayisa ngomzimba. But I'm telling you today, do not go back there. Do not go back there. No matter ngabe empilweni yakho ungahlupheka kanjani, noma wahlukumezeka kanjani, do not go back to your Egypt. Do not go back to your Egypt. God is with you. God is with you. Bheka namhlanje uNkulunkulu ubone ukusindisa kaNkulunkulu aza kunenzela kona. Angazi lapha ekhaya kunokwenzeka ngikhuluma nawe nje amabhodwa empty wawashile kodwa wazophekana. Kunokwenzeka lapha ekhaya ngikhuluma nawe nje iCV sewafakile idolobha lonke abakuthatha bakubize. Ngizothi do not go back to your Egypt. Do not go back eGibhithe lakho ngoba iGibhithe belikuhlukumeza, iGibhithe belikuvalile, iGibhithe belenza impilo yakho ingayiphambili. Keep on pushing. God is with you. God shall provide you. Kunokwenzeka ngibukelile ekhaya namhlanje bekade ke ubanjwe eGibhithe. Angimazi uFaro okubambile, angimazi uFaro obamba impilo yakhe, angimazi uFaro okucindezelayo, kodwa ngizothi kuwe namhlanje ungathi uma ubona ubunzima bempilo manje bese ucabanga ubuyela kule mpilo endala obuyiphila, impilo yokugqila, impilo yokuphuza, impilo yokudakwa, impilo yokudayisa ngomzimba, impilo yeste esibhedayo. Keep on pushing. God will provide for you. God will be with you. Kunokwenzeka ngibukele namhlanje unesimo ubhekane naso awazi ukuthi uzophuma kanjani. I want to tell you, keep on pushing. God is with you.
God loves you. God have a care for your life. So namhlanje ngifuna ukukhuleka nabo bonke abantu namhlanje, ngifuna ukuthandaza nabo bonke abantu namhlanje abathi mprofeti khuleka nami namhlanje ebusuku. Ngiyazi amathemba amandla amasayaphela, ithemba liyaphela namhlanje. Ngiyabona ukuthi ngiyavuka ekseni ngijike nelanga, ngilale ngivuke, ngilale ngivuke, ngijike nelanga, akukho okuhlanganayo. Khuleka nami namhlanje egameni likaJesu. Sengiyathandaza. Ngifuna ukukhuleka nabantu namhlanje abathi mprofeti ithemba selifile kimi. Thandaza kanye nami livuka ithemba egameni likaJesu. Baba, egameni elihle, egameni namandla, I pray for them right now in the mighty name of Jesus. Upon everything, nangu loya mama, nangu loya baba, nangu loya sis, nangu loya bhuti, nangu uNkulunkulu loya gogo, nangu uNkulunkulu loya sisi ohlelo umsebenzi ongawutholi, nangu loya bhuti ohlelo ongawutholi umsebenzi. Ngiyathandaza phezulu kwempilo zabo namhlanje Baba, sebenza bonakala phezulu kwabo egameni likaJesu. I pray for them right now. Guide them, Father, protect them egameni likaJesu. Khanyisa la kade kumnyama khona ngegama likaJesu Kristu waseNazareth. Lord, we give you the praise in this time, in this moment. We thank you that you are still with them. You are still providing them in the mighty name of Jesus. Provide them after this prayer. Egameni likaJesu, in Jesus' name we pray. Amen and amen. La ngibukele khona namhlanje, may God heal you. May God do greater things for you. May God perform wonders for you. Ungalahli ithemba. Still God is with you. Ungalahli ithemba. uNkulunkulu nawe. Kunokwenzeka ngobude bendlela nangobunzima bendlela bukwenze wacabanga ukuthi iGibhithe belingcono, kanti iGibhithe belibheda, kodwa ukuthi ubungaboni. Continue to push, continue uthandaze, qhubeka ufuna umsebenzi uzowuthola. uNkulunkulu nawe, uNkulunkulu akahluleki, uNkulunkulu yabathwala bakhe futhi akabashiye endleleni. May God bless you, may God guide you in Jesus name. Amen.